Ukuhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe ingane zakwethu umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha einkundleni zokuxhumana zila isibheka khona abaculi abazokhipha nabaculi abakhiphile ke lapha nawe ingane zakwethu umculi ozokhipha ke lapha nawe ingane zakwethu kulezi insuku umlungu ke lapha nawe ingane zakwethu lapha umlungu uzokhipha lapha naye iCD yakhe lapha isihloko sithi lifake lonke ke lapha nawe ingane zakwethu. Abantu einkundleni zokuxhumana babona lesihloko wengane zakwethu basuke bajula kakhulu ngokomqondo ke lapha wengane zakwethu bayitshela ukuthi mhlambe sichaza okuthile ke lapha wengane zakwethu asikho ke lapho sizozwa mangabe album sengenile ake sidibane comment section yizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ecinisekisa subscribe cinzene bell ukuze uzothola ama notification njalo mas post.